phansi ningumndeni enibonisane but elokuthi umkhulu aye kumlaphi wendabuko asinakwazi ukulishintsha lelo. What if yena uthi akafuni? Ngeke akwazi ukusho lokho because sake saxoxa nomkhulu savumelana. Akasafuni yena manje usefuna ipeace. Ayikho phela inkinga, abantu esizozwa ngabo la sizozwa ngomamkhulu mase sizwa ngayo umkhulu ukuthi bona bathini. Ama-rights akhe siwabeka. Ama-rights angena places. Ama-rights akhe umkhulu metha akafuni. Cha, ama-rights awangeni kule nto le. Metha akafuni kenyangeni yakhe phela i-rights le. Kodwa thina abantu besizozwa ngabo umamkhulu naye umkhulu. Yabo. Wenze kahle impela sisi ngokuthi nabambe meeting niyifamily ukuze kube khona ukuzwana noma kube khona ubumbano. Angizili ukuzokujaja mina ngizokhuluma ngokuthi umkhulu angithi uyathanda ukumbona umkhulu esizakala. Asiqale lapho. Alright nje umkhulu mina ngimbone nenkinga. Angithi uright. Why pho unqaba ukuthi isimo sekumlapho indabuko ukuze azokhona ukuthi amsize? Siyacela ukuthi umkhulu ayikhulumele. Ngoba manje ngilalele lembudane yakho nje. Ayikho inkinga before ngifike kumkhulu ngizoqala ngomkhulu okuyena omdala vele wena mangaphosisi uhlala nomkhulu akwaqedi ngisho u4 years. Mamkhulu niyaphila? Ngiyaphila nami. Okay, angiqale phansi njoba sifikile namhlanje sibizwe umakoti omncane noma umamncane weingane zakho ukuthi sifike. Kodwa akuvezayo uveza ukuthi besenike nakhuluma nina ninodwa njengefamily ukuthi kube khona ukuthula la ekhaya la kwaMbonambi kungagcini futhi ngokuba khona ukuthula. Uphinde umkhulu ngeke asayiswa enyangeni angazi noma benivumelene nangala ngikholwa ukuthi umkhulu ngeke asayiswa kumlapho wendabuko ozomsiza. Mina nje ngizokusho ngiyabonga kaJabule Jule. Ngibonga ukuthi ukuthula sekukhona noma ke umamncane ngathi umamncane akafuna ukuthi ubaba aye enyangeni akazi ukuthi unqaba ngaziphi izathu ngoba phela sagcina sithe vele uzoya enyangeni. Wakusho lapha phambi kwakho futhi lonke ilizwe lalibuka washo wathena umkhulu unayo inkinga wena ongakwazi kodwa ukumphethe kudla yena. Kodwa siyaphambili. Cha sizoya kuye umkhulu siza ukuthi umkhulu yena uthini ngalolu daba ngoba thina singakhuluma size sigeqa amagulu. Kodwa yena umkhulu mengakaphawuli angicabanga ukuthi ayikho thina into esingayenza. Mhlamba ke sizwe kuwena mkhulu ukuthi umakoti omncane bese nike nakhuluma naye navumelana ngani naye. Kuyisivumela ukuthi mina ngeke ngisaye angisafuni ukuyophalasa manje. Hawu, angisayi. Hawu, awusayi? Yeah. Sazi. Unkulu usazivumelene nje nawe wathi wena uzohamba uye kumlapho wendabuko ayosiza. Sasathatha imoto sahamba wawuvumile sasixoxe nawe kahle wavuma. Sekushintshe ipi? Asebese besabona sajika sabona asikho isidingo sokuthi mana kububonisana nobani ke mhlawumbe nomakoti omdala